Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Zingane zesithembu. Hayi ke intombi nto. Basebenza sine-virgin. Ingathi sebebiza enye into kozine notirelo. Nayi indaba ka siyaxoxa guys le channel kuyaxoxa. uNosipho uthe eyibuka yena. Angithi niyambona uThando siyacela ukuthi uThando kahle kahle kwalobola ubaba uDlamuka enzela ingane yakhe leyo mfana. Impela ke kwavela konke yashada ingane. Kodwa uThando uhlalaphi bakuphi baSolundi mangaba ngikhuluma iphutha wegazi ukuthi ngibuye ngikhohle ukuthi bakuphi oThando. uThando maye lapha ya usiyacela ukuphi uphume ngene eThekwini usiyacela wazi yonke imigwaqo yaseThekwini uThando ohleli lapha oLundi. Manje angazi uNosipho ukhona uThando ku TV esimuzwe sethi imali ayiphathayo iyadlula ku 25,000. Kodwa manilalele leli culo elidlala lapha ya kuyisencane lengane noma ngalizwa kahle kodwa linendawo lethi kulolu Thando ngihlukumezekile. Othi ke kulaba babili uHappy yilo wenza uMathanda usiyacela. uThando uhlelephi oLundi. uThando nje ulandela omama balapha kaDlamuka. uNosipho ke uthe eyibuka yena. Angixabani naye guys ukuthi ngizama ukuyicubungula le ndaba ngiyibuke ngendlela epositive ngibuye ngiyibuke ngenye indlela ukuthi kanti lengane uNosipho ke yena ngoba kuthi uzoba u-first wife akaye eSipaki kuMacele uya lapha eMzumbe kabani kaMayini. uSibindi wenze njani uhla wenyuka eGoli uhla wenyuka eThekwini. Iyona mpilo athi uyifundele lena Nosipho. We guys mhlambe omunye mayengilalela ngathi le ntombazane ngiyayicubungula lento ngoba nayivela la ku TV mhlawumbe ngisagxilile kuNosipho ngoba into engiyibona yenzeka ukuthi kodwa nazi izingane ezino 21 zivela ku TikTok ingane isho ukuthi ngiyayisola wahamba wakhokha nje waqeda ngihleli lapha no mamezala ungithuma usuku lonke. Ziyavela ke ingane impela ziphethe amabhodwe ziyophika. Ngo-2024 ngizama uku-understand ukuthi uNosipho indaba yakhe ithi njengoba kunabantu abadala. Njengoba kunabantu abadala vele kuzothiwa akahlalephi emakhaya. Emakhaya ke uyohlala noma yeni noma Khumalo noma Ngwabi. Nabo banezakhe. Banezabo. uSibindi uphi undize eGoli. iGoli lona lidinga umkhuleko. Sengicabanga le ndaba yalomunye ubhuti wangasekhaya naye abazali bakhe bazi ukuthi hawu nangu intombazana ahambisana naye asesontweni. Mayefika eGoli wabuya nosisa sethi uye lo omfunela umsebenzi useyamshada. Basala abazali bephoxekile ingekho into abazoyenza. Mase ngiyibuka lento ngiyibuka nanokuthi izingane ziyaxova ngoba abazali laba balobhuti wangasekhaya babe lokho benakho ukuthi lo sisi wasesontweni uzoba unkosikazi unkosikazi wabo bemthanda nje impela. Kanti ubhuti uzothi ushuya eGoli athola umsebenzi mase sethola umsebenzi eGoli akasabuye ekhaya. Ngesikhathi sebuya ngaso usebuya nomunye usisi. Sekuyabuzwa ukuthi into enjani le wathi nje lo ungifunela umsebenzi uye sengiqhubeka naye nempilo. Bashadile namanje guys. Lo angapha ke lo owayethandwa abazali basesontweni usisi nje orathi uthi phela naye ayikho into azoyenza wayengalinda ubhuti sezeyo wahlala eGoli wabuye sebuya nonkosikazi. iGoli ke iGoli nje nami ngangizwa angazi bakhona nabaseshowe la kuthiwa baba baseshowe beyahamba baye eGoli befike bengabi bedukelwe indlela ekhaya iGoli ngoba noMpumelelo uhambe waye eGoli umqondo wakhe wadungeka.
udungekile umqondo kaMpumelelo ngitshela ningaboni angihleki ngoba kuhlekisa maye buza imibuzo ebalulekile uyahleka njengoba nami ngithi nje angihleki ngoba kuhlekisa. uNosipho-ke angimazi ukuthi ubona yena ukuthi uzophila impilo ephila uthando kodwa sekuyohluka iphakethe ngoba phela uyobe egibele ey'motweni zomayini. Uyobe ephuma-ke naye eye kuphi bayaphi konje omayeni noma Khumalo mase beyikhipha bayaphi lezi ndawo bahlale bedla kuzo kuthanda nesithembu. Kodwa uMpumelelo uyobe ekuphi efuna amakhosikazi awu-7 efuna awu-5 ngoba utirela ukhona sekushoda kushoda 2 athi umthembile. And uNosipho usemfunde nini uSibindi ngoba uSibindi omamkhulu ake ade bathembile bamshiyile bobabili. Ngani yena uzokhola lento yokuthi omunye ukhipha omunye noma izenzo zikaSibindi njengoba nathi sithuka nje masilalela uSibindi sesikodwa ingane yasidelelanga sekwenze njani ile moto aphiwe yona siyibuza la siwo anti baku social media. Manje ngiyacubungela ukuthi uNosipho uzofana noThando. uThando ngoba kuthiwa phela umshado loyo owesiZulu unjani unesithunzi abe unkosikazi-ke ahlale laphaya evele namakhosikazi nomama basemzumbe. uSibindi kuyehlwe enyuka la ifuna ukwehla enyuka khona. Uyicabangile ukuthi ingenzeka ngaleyo ndlela lento esithi sikulalele ngoba phela uSibindi ngeke ame ngoba sekukhona yena. uSibindi uthe begudla laphaya noSipho ngasolwandle ehamba emtshela ukuthi-ke uyazi ukuthi ngakutshela iqiniso kasekuqaleni. Lelo qiniso kathi wamtshela lona ekuqaleni ukuthi uzoba namakhosikazi amaningi. Wathi umayeni makuphuma izinkomo ithini plan? Shuthi-ke ngoba phela yena uzoba wabadala iplan yakhe ithi khona eMzumbe izoba khona indlu yakhe eMzumbe. Nosipho indaba yakhe angikhulumi kabi guys ngithi niyangizwa ngiyazama ukuthi ngibe ngokuhlonipheka yona le yaNosipho. Ngaphandle kokuthi kuthiwa-ke abantu abadala mina nje mase ngilalela laba bakhuluma ku-social media ngivele ngithi bayozoyenzani ingane lena eMzumbe. Bazoyenzani ingane? Hayi ngoba abantu abadala bayazazi iy'ngane zabo. Iy'ngane bayazeqa abayiboni lapho bekhona ukuthi nazi iy'ngane sezikhona i-DNA yabo. Ngithe mhla nachaza leyo ndaba mina ngiyothi du ngoba ngiyobe sengithole impendulo ukuthi-ke le yiyo eqondene nabantu abadala. Hhayi ukuthi nize la nizongidiscreditha ningi-undermine nithi umZulu onjani ngoba ngifisa ukwazisa iphathi leyo ukuthi la bantu abadala abababoni yini abanye mhlampe inhlonipho. Because uma usuzofika ucashe ngokuthi idlozi nalona omunye oseduze kwakho unedlozi oseze wathola abantwana. Ngifuna lapho-ke le ndaba angilwi noNosipho guys. Angifuni futhi lento yenu ukuthi nihambe nibody shame ingane nikhuluma yonke into engalungile. Ngifuna nje ukubamba le ndaba ukuze next time mase ngikhuluma mina ngithi kuthiwe-ke unkosikazi okhonjwa yidlozi lithi noma umgomo wakhona yilokhu ngoba manje idlozi lelo oluhloniphayo lazi kahle ukuthi unabantwana wena ubaba wengane. Ngesikhathi-ke nisacasha bobhuti bethu bomalume nobaba ungalenzi iphutha lokuthi wenze iy'ngane mase kuba womemezayo ukuthi baby mama kanjani ngathi ungashawa into ongayazi. Ngibhoreka kuleyo ndawo usuney'ngane ey'hlala lapha ney'hlala laphaya unabo baby mama sekuhuwe ozenza manje ngoba ukwazi ukugqoka lezi zinto abay'gqokayo niyibona iy'mpahla zabo
ngizonifunela lawo ma-t-shirt abo nginifakele. Ukwazi ukugqoka lawo ma-t-shirt lawo befake umqhele ekhanda. Isintu-ke into yethu yakwaZulu, iy'ngane zakho zithini ngawe, baba wey'ngane? Ngoba okunye sizosala sibe o-absent aunt singazi. Ngiqhakambisa le enikwazi ukucasha ngayo, lena kosuyenzile uthini ngayo. Eyi bakethu, vele kuphithana ekhanda lami kwenzeka izinto ey'ningi. Bengizobuza ukuthi niyambona yini uNosipho efuna ukuzenza uthando kaSiyacela? Niyambona? Ngoba phela yena uzohlala eMzumbe, ewunkosikazi-ke ohloniphekile, u-first wife. Noma-ke kunesipho yaNosipho eceleni kwamacele. Hhayi abasho phela. Uma besho ukuthi kunesipho yaNosipho eceleni kwamacele, sesiyothi-ke ayi mhlampe uNosipho kama-benefits. Ngoba umacele kushawa umoya laphaya, neyakhe indlu imhlophe, ezaseMzumbe ziyiyelo. Ukuthi uzoba semva komakhumalo, ehambe eyele uyephi ufunde ePongoye, ehambe efunda eOngoye, uselandela uthando nesithembu, izingane zesithembu. uNosipho ufuna ukuzokhala lapha ku-TV. Hayi angisho kuNosipho. uNosipho yena uyayazi indaba yakhe. Ngikhuluma nalaba abanye ukuthi bafundiswani kanti laphayana, begcine sebegcina ngapha. Hhayi angazi ukuthi kusolwe bani. Nami futhi seningangisola izinto engiyibuzayo, ngiyayibuza nje ngoba ikhona into uthi ukuyilalele ube nombuzo, njengoba namanje angiyitholi impendulo. Iqiniso-ke ngintshela lona mhlanga yizwe impendulo ukuthi naye efitha khaxa. Sekubekiwe ukuthi idlozi lona lithi, and idlozi liyazi ukuthi abantwana usubenzile. Kodwa-ke bye futhi guys, bye. Ngoba ningaze nijike inkulumo yami nithi ngisho into engayisho. Ngiyanazi phela. Ngaze nijike into engiyishoyo manje nithi ngisho into engayishongo. uNosipho-ke uzoba uthando kodwa obhalansile-ke emalini, ngoba ngale engathi ikhona indlela yokwenza imali. Bayalekelelana, baney'moto nga-2, banezindlu, ney'ngane-ke ziyafundiswa. Angazi mhlawumbe ukuthi kwanele yini. Ubuke lokho kwanele? Angazi. uNosipho hayi ngeke ahlale phela ngisho eselobolile, ngeke abe sendaweni eyodwa. Unanga kuna-22, 23 akafiki ngisho ku-30. Sezoba-ke umama Msile kwaseMzumbe. Guys, asingivale le video because kuthiwa kanti le ntombazane ingenelwe yini seyiwumxovi, ayifuni uNosipho ayifuni uNosipho eyoshada. Ngihlaziye i-TV show ukuthi mase ngiyihlaziye kufanele ngibe ngathi ngiseduzane nezinto engiyishoyo, hhayi ngoba ngilawula-ke guys. Ngiyabonga kakhulu i-support yenu. Bye.